Yep, guys, Jumbo was spotted at the police station, guys, to see the woman who accused him of stealing a child, guys. The gospel superstar said that he doesn't know anything about these allegations, guys. So he went straight to the police station to see the woman who accused him of stealing a child. So here's Jumbo, guys, sharing his side of the story here on this clip, guys. Sanibonani sanibingelele. Cela ningene soda kuzoqala sikhulume. Ethule lokho engizokwethula la. Ukhona ayo. Uthi uyaphila? Fine man. Yeah, ngisala live la ngisafuna update abantu. So sizoyithatha yonke we-Ireland. Uwenza uzothatha i-audio. Lenze show khona ngizokhuluma nami. Sanibonani ngenani bafowethu ngenani. Ngenani. Ngeni bese uyashare. Okay, angiqale ngikhulume mhlambe nabanye bazobuya bangene. I think la bakhona manje ngingakhuluma kubona. Sanibonani nginibingelela igama likaJesu, igama lami nguJumbo. Ngiyathemba ngiyazwakala ngapho kakuningi. Cha bafowethu, njengoba sikhuluma nje ngithi angenza le video le live le. Angiphathekanga kahle. Sanibonani. Ngiphathekanga kahle. So njengamanje bengilungisela ukuyoshootha for isleeve se-album yami se-EP yami kumele ngabe ngiyamnikeza kule ingoma engingenzisa zona-ke nizithandayo. Ngikho-ke lapho. So ngithola i-call from amapholisa yebo bhuti kunjani? Ngiyasa bhuti. So ngithola i-call la bafowethu for amapholisa wase Durban North police station. So ngikhona ke njengamanje kunosisi kuthiwa uthi usuka eCape Town mabemchaza. Angikaze ke mina ngambona ngamehlo, ngizohamba ke ngiyombona kodwa manje njengoba sengila ukhona la ngaphakathi uzovula icala noma mhlawumbe uzocela usizo, uvulela mina icala. So leli cala kalivulayo uthi uJumbo watshelwa umfundisi wakhe okumfundisi umprofeti noma umfundisi uAneleyeli. Aneleyeli ke ngiyamazi ke mina ngake ngawucula khona, ngihlale ngijwayele nje ukocula. Umfundisi wajwayele ukungibiza endaweni zakhe. So uthi ke uSisi Mayesha ngalo waprofetwa noma watshelwa. Angikakamboni uSisi sezombona ngike emotweni nje bangenza le live. Mangifonela amapolice police station uthi uSisi yena waxuthwa ingane kuthiwa yakidnapwa yimini eseDurban.
ihlala nami. Mina ngathatha ingane yakhe ngestory nje labeka ngayo. Ihlala nami eDurban ngikidnaphile sengayishintsha negama. So use police station ke uzovula icala uvuyela uJumbo okidnaphe ingane yakhe. Kuthiwa she's from Cape Town. Angazi ke ngambona ngamehlo. So ngifuna sisizane ke. Siyombona khona nizosilandela sonke istory because angazi ngaba kwi situation ekanje. Angazi ukuthi mhlambe ngidilwa kanjani into ekanje. Kodwa bakhona ke abafethu sengibabizile nelawyer yami because angikwazi ukuthi ngingene kwi situation ekanje ngingazi. Lo sisi uyichazileke wasethi kade senama inbox ku personal account yami khona Facebook amabhale Gibson Nyangiwe. Bango check inbox ngempela ngithi namaningi ke abalandeli bami basikhulumisa njalo. So more than 1000 mangicheka ngishaya igama lakhe kade eloke ebhala ama message efuna ingane yakhe nala kule inbox yami. Ngingaphenduli ngoba ngibona ingane yakhe kuthiwa ikimi ihlala nami sengayishintsha negama ngayintshontsha noma ngayinikwa usisi ufuna ingane yakhe kimi. So siyombona ke manje. Ngixolile ngevoice yami ekho right ngiyagula ngevoice. So njengoba siyombona ngifuna ukuyozwa because angazi ukuthi into kanjani le. Ngozwa yona ke manje ngaphakathi. Isizathu soku-include la ku social media ingoba useqalile ku social media ufuniswa ingane ekuJumbo. So manje ngithi hey uma lifika lelidaba ngoba yinini abantu ezofikela kunini udaba if ikwenzeke egcine phoqa ke mhlambe ngendlela ke ayiplane ngayo into yakhe. Sizozwa kuyena ukuthi ke ithini lento yakhe. Ukuthi niyazi ukuthi ihamba kanjani because kune character ke yomuntu enimthandayo kuthi uJumbo linyazwa umuntu othi ngenze 1 no 2 no 3 ngendlela yakhe. So manje ngiyacela ke ukuthi ngibe live siyo attenda lapha ku Saitsheni ongifonele anaye lapha e-office lama reports wakhe. Angazi angene police station kodaba kodwa ke sengiyogenayo manje bazalwane ngicela sibambisaneni siyoyibheka lento because nami ngifuna ukuthi i-character yami ngaze nginyime ngidume ukuthi uJumbo ntshontshe ingane. So isikhathi esibi manje kwaye ngisukumela phezulu ingoba ngifuna ukuthi yonke lento ibe clean. Asambe ke siye khona. Aya siyene madonna. Phone. Umhlolo. Ayisimanga ifilimu le. Uzopressa ke lapho uyazi ukuthi asambeni. Ayazo pakisa bodwa ikenge hona. Hey. Indawo apho kiyongcwele. akubhizi police station. Mhlongo Njomani. Oh yeah. No security management. I didn't go much. I go busy. Right? Yes. Masifika simbone singasazi ukuthi sonke isikole abantu basikadela sokuqhamuka akhangela video abeke sakhe isikole. Oh yes. Abeke sakhe bazingena la ku sensitive amagama ethu
azilanga ezinye so manje masebenza wabeka kanti i-content ivuthiwe na inotshuni but uma ngekho right niye ngasibeke ukuthi ngikhambe sikushishe on ngicabanga ukuthi njengoba songena ngaphakathi ifoni kuzomele siyicishe Ayivumelekile police station? no not ukuthi sengisho live yabo kuyo yonke conversation esizoba nayo ngaphakathi mhlawumbe ecela usizo usekasiza yes sizo mhlawumbe we can give you update kubantu ezisuna ezidla after But on cameras you can record. no in fact right now akukho in fact akukho allowed right now because njoba sila asazi lo daba lesibekile lizogcina Zohamba. possible mhlawumbe singagcina sesiye enkantolo ngalo uyayibona leyo so asikwazi ukuthi siye enkantolo ngezinto eseyivele sezidiscussiwe abantu you understand singaya enkantolo sesisuyisha noma sesigeza igama lethu singaya enkantolo ngento esingayazi esizoyizwa la ngaphakathi you understand so now yes Machine is so sebole ndawo ama-updates akhona mhlawumbe we can come back on live as soon as sesiqeda ngaphakathi give ama-update hayi-ke bazalwane sicela ukuyivala kancane so ni-update amasiphuma ngaphakathi siyabonga. Yep, guys, that was a gospel superstar Jumbo accused of stealing a child, guys. So I don't know what's your take on this one. You can leave your comments down in the comment section. I love to hear from you, and don't forget to subscribe and turn on the notification bell icon in order to be the first person to know whenever I upload a new video here on this channel, guys. Once again, thanks for watching. I'll see you in the next one.